Ngwa inkomishi 4231 uza ngayo kumnumzane uRosco Khieling uThembele Yansizwa ngubani igama lakhe nguSamukelo ngumntakazikalala emva kwakhe nangu lebumuhlala ophinda adlale njenge-8 uyakwazi ke ukuyidlala le box to box kodwa ke umasilela uyanake ozobe unjinela Hendrix nangu Hendrix Mbukeli kwesokunxele ngifuna ulibuke ke idayimane kodwa kunomdlalo ofaku 18 ungihwesa ngakwesokudla uzobe gijima ufestival Mbukeli ezama uyonikeza isupply kunaledi Hlongwane owasho ke uHlongwane ukuthi igoli ukwazi ukulithola kahle uma ngabe Jawungi bathi ke ngezikababa ushintsha khulufa ngeza sephefeni ngabafana bokuthula noxolo Sylvester nelasuka lagcwala inkundla awusuka kuleya mgwaqo yeMaphonya Mall la inkundla laphayana wenzani umasilela Donse kude Mbukeli bathi nguvimbi empeleni ke kuyena uyapheka yena ke akushoyo uthi nje iqembu naliphutha ithuba igoli Mbukeli leli igoli phezulu kwamaqali ishilo kodwa Mbukeli ngathi kuwe yomele bangakhohlwa bezimnyama bemuva balithatha abamakhosi lagcina libhajwa enethini buka Mbukeli phezulu kwamapali liyingozi yingxenye yabadlali ababalulekile nalithuba zimbaka shaka ngamakhanda Freeze usemnando kwamanje kuyiwa phambili ke Mbukeli masilela uyaphenduka nalithuba offside Mbukeli bayeka balandela uzwe mina waphuma unozi bayamthuma abalandi uzodansa yini Mbukeli qeqeshi wathi ufuna kiwe phambi akunamuntu nje lapha yana ithuba ubembone kanjani uRantas ukuthi uyedwa GDL ngo-2017 eboxing nothing bakhala ngesandla sesane ipenalty Mbukeli ipenalty lena Mbukeli uSisi uNonjabulo Ndlela uthi uAiden McCarthy khona ipenalty akayithola wayivalela ngaphakathi nakulokhu ke makuphume eyipenalty uJohnny Carter bomvu Mbukeli la wawungakanani mfana omncane lishayisa Mbukeli lishayisandla ngempela buka Mbukeli kodwa ke Mbukeli mina bengizothi ngibonakala sengathi owavalela ke ayigoli bedlala nesiwelele kungenzeka yini ke Mbukeli athole igoli kungenzeka yini athole igoli uPhopho wathola igoli bani uKabelo ngihwesa evimbe iphola ngesandla nengicabanga ukuthi ke Mbukeli bekungeyona into yamabomu kodwa ke umthetho abeqembu leOrlando Pirates Mbukeli bazokwazi ukuvimba iqembu lamakhosi ukuthi ke lingangenelwa igoli shaya le penalty wama kancane unozinto besevele Mbukeli kubeka eqaleni ukuthi bahleli kuphi kwilokho kwamanje ake sibuke ukuthi bayalithola yini igoli abamakhosi ithuba nje leli Mendes minyaka i17 Mbukeli elilapha yaphezulu mawuthalibuka ke liphethe u54 wama-point liza kulomdlalo iphutha leli Mbukeli
Takalani Majamba waliphasa uMendes ethi Malifu kuphi uMalifu uthi angimbona uKhetanga nangu uKhetanga ethi ngikhona nali ithuba badlala i-one touch mbukeli liphasiwe futhi Malifo itu wajayiba Pirates liyazi ukuthi kuyomele babhukule buki one touch mbukeli one touch mbukeli waliphasa ngapha uMalifo ayiwavela nozinto lashaya ipali waliphinda buka mbukeli uZulu ezamile follow up kaSteven Mendes ikhona ngempela red card ired card le etholwe sala phansi indoda kodwa ke bakwazile ukuthi baliphase ithole ngumkhwesi red card upho uliphasile mbukeli bese sharika i-Orlando Pirates balifake eboxini pho kodwa ke phumela Jabulani umntaka Mukoni naye ke akabonakali kakhulu kuwa phambili nangu Mukoni iphutha yasabita zokwenzeka la mbukeli hayi wena uPaul wathini alezimnyama mabe phethe ibhola mbukeli bavesane phasa kamnandi leli bhola ufreeze yo leya 10 mbukeli wenze njani uMalifo uliphasile libuyela kuyena futhi liswa kuMendes yiphase emnandi le batakuyona i-offside Hendricks hawu babashaya ibridge benze njani bafuna ukushaya basaliphethe mbukeli uyaphenduka ithuba laze lamnandi ibhola elidlalwa iqembu lamakhosi eNingizimu Afrika indebe yomhlaba elandelayo siyobe sibophele ngazo lezi insizwa buka liyabehlula bezimnyama ukuthi balisuse kuleya ndawo itholile uPhopho nalithuba ke labo mbukeli uyashaya ngapha uJoy Manana uyalishaya ke igoli mbukeli uJoy siphawulile insizwa Elisponono at Elisponono lapha yana ke kuyena uX beze njani ka abeqembu leOrlando Pirates komele balithole igoli ake silibone ke nalithuba mbukeli eboxing usebenzile uNonzithi uthi liphumelela ke mbukeli ngaye iphut igoli le iphut mabini mbukeli kuKaizer Chiefs ngeke mbukeli ngeke usho mbukeli ukuthi bayiqembu eline-red card begcina ukudlala ngiyafisa ubuyele kuloya mdlalo ubuka iphutha abalenza lenziwa ubani lo phutha mbukeli kuyena uDebishen nakuwo lowo mdlalo bokungenamuntu phela la hayi bokungenamuntu Hlongwane uyacindezela nangu uyacindezela uNjabulo faka ingcindezi ulela uHlongwane Malifu usele yedwa 2 iKaizer Chiefs 2 mbukeli iKaizer Chiefs wakwenza lokhu Malifo odla lezo yinsuku ifree kick ke lembukeli yeqembu leKaizer Chiefs Masilela Mukoni ngathi bayinika itu uthini uMapete angeka ivume hayi bengiyibonile mbukeli
bayakhononda nangu uMphegwane obegqoka igawuni phakathi kwesonto mbukeli izikaNompempe Vimba uthi uNompempe uthi ninodwa nina beOrlando Pirates uthi ninodwa nina beOrlando Pirates bathi ngeke madoda sifuna inkomishi nabo ompetha beDBC kwisizini ka-2024-2025 Embule Kaizer Chiefs igoli lesithathu emadoda abakwenzayo mbukeli buka mbukeli sensaba nokunqoma ayi kodwa ngizoncoma mbukeli into enhle iyanqonywa buka sebenza unozinti Nompempe ushaba inhlalo uthi sikuma nje wenzani manje waliphasa abe-Orlando Pirates nangu uMalifo mbukeli nangu uMalifo hamba nabo uyaphenduka washaya isithende mbukeli efuna ke uthulana uTouch Mabaso wathula uNompempe ithuba zophinde basitsheleke onjinela bethu ukuthi cha sesingathula ke sibuyele lapha yaphansi Seth Green uyaligoba yini lihamba phezulu ithuba eceleni kwepali uThuto kahle uSeth Green buka mbukeli uSisiphi uyawavalela kamagoli kwazi ukulanda ibhola wena wabona uTso umntakavilakazi Mente nali igoli bethathu ikhona incwadi engazi umbhalo wakhona engubani ethi ngiyoyizekela amagwaba abechobana eyethu uyazama unwana nibuye nemiphumela lifakiwe ithuba baphazamisana bodwa yaphasi first touch ulifaki ithuba Rantasi mihlanu imizuzu futhi imizuzu esele buka le first touch mbukeli uRantasi kulama season amathathu abalibona iqembu leOrlando Pirates Seth Green walifaka uGreen kuthoma bayikhona kick mbukeli uwini sangathi uyilimazile isikhathi asisekho Seth Green ubhala uyahlanganisa uSeth uyaqeqa nje buka ke mbukeli naku ukubhala ehlanganisa 1 waphinde wabhala waphuma ngala waligoba ke manje eshaya asukuthini lama results bethi baphathaza iwindi bamshaya uSeth Green bamshona makukhona ke la okuthe mangisho khona kwalumela ngiyasehlisa ngiyaxolisa mbukele ekupheleni kosuku iphasi uyonikwane mbukeli sebenza unozinti wasebenza unozinti Jakalani Mazamba iqembu leKaizer Chiefs zinti sithini ngani waphela umdlalo mbukeli iqembu lama